zaseGoli bezinobudlelwane obuhle neSilo esebuza. Eminyakeni eyisishiyagalombili eyedlule, Lamatshitshi akhuleka kumdlokombane owafika mathupha eSoweto eGoli emenywe inhlangano yawo Ukwenza Kwalo Igugu Lesizwe. Kulokhu akhethe ukotha Indlulamithi esigodlweni KwaKhangelamankengane. Intombi zokwenza kwalo zizokotha zizothi khula Ngonyama, siyakubona ubukhosi bakho soqinisa isihlalo seNgonyama. Lo msebenzi lo owenziwa yintombi namhlanje ubujwayele ukwenziwa amabutho ensizwa, kodwa ngaphansi kokuthi manje siphila kwesinye isimo nentombi seziyakwazi ukuthi zihlanganise. Lezi ntombi zithi izenzo ezifana nalezi ziqinisa ulwazi nothando ngesintu sazo. Kubalulekile ukuthi siwagcine amasiko uma kuyilempilo lesiphila kuyo ingazivumeli, kodwa sithi asizithandeni ukuthi thina siyiqashe nala sivela khona. Sithi Ngonyama ayikhule, siyabona ubuhle eza nabo futhi siyabona nobuhle busakhona, sicela ukuthi Isilo sikhule njalo. Nakuba Indlulamithi ibingekho siqu sayo njengoba inemhlangano eGoli, kepha isipho semukelwe ngenjabulo ebukhosini. Sifisa ukubongela Isilo samabandla ukuthi sibe nesizwe, sibe nezingane ezinjengalamatshitshi ahloniphayo, aziyo ukuthi inkosi iyahlonishwa